Oh, guys, there is a mess and we need to fix it. Oh, we just walk away? No, we can't just walk away like that. We need to come up with a plan. We need a good plan to defeat this Zulu man. Guys, do you have a plan? I'm trying to think here. Oh, I have a plan. Okay, just put a sit back and relax, guys. The show is about to start. Make it quick, girl, eh? Get quick. Okay. Guys, I will call you when everything is done. Okay? Okay. Thank you. Make Cool, it quick, eh? thanks. Hey, my Joey. Do you trust her? Well, she needs the money more than we do. More than we need that house. Wena futhi. Wena, ungenzani? Babla belungu bakhona. Sana sami, la kube khona iphushana nje elincane. Abangani bami laba abahlosile kuphi? Umngane wakho nje usiqhathile. Umngane wakho hayi akasazi isigisi. Lalela wena, lo muntu othi akasazi isingisi, uyena ohleze ngisiza ama-intervals wami njalo. Baby, i-interview. Yabona nje bese ngikhona-ke manje, ngizokusiza ngayo yonke into. Yabona nje la endlini soqhakaza kube kuhle, ngizokwasha la, ngikuphekele, ngikubrush intshebe, uyabona nje. Sando sami. Hayi yona phela mina ngale day mina yabona tomorrow ngivele ngathatha ngamawala. Oh, sando sami. Ngingababiza abangani bethu. Phela izolo ayasilalanga. Asilalanga impela. Silale nje emotweni emva kokuthi wena isiqoshile. Lalela, hamba balala. Kodwa mise baqala bakwikiliza bakhuluma into engayizo. Ube la next week. Khuleka sisandwa sami. Wena nje uzowenza yonke into engishoyo. Balala. Hey. Lalela sisandwa sami. Kunabelunga beza lapha manje. Yebo, manje uzongisiza ngento yodwa nje. Yabo yonke into engiyenzayo uzoyenza. Ngizoma la. Ay, mtokozisi. Hello, Sam. Hey. Yeah, babe. Yeah, ngisamlazi. Yes, my love. I'm with my friend who is gay. Remember him? Definitely. No, baby, you can come over. It's fine. I will send you the location. It's okay. Thank you, my love. Yabona ke sithanda sami ke manje. Sengifuna ukwenza lento ayodwa va. Ezosenza mina nawe baby sihlale ngokuthula. Ungunaphakade yini ke manje? Unaphakade. Lalela. Kunomuntu engifuna simenze isilima la. Ya, wena uzosenza isitabane. Hayi, lalela amanzi amancane. Khona umuntu oza lapha. Manje ufuna ukuthi uyabo kodwa ke sisana uzobona nawe. Kithethelele izingane zabo. Sebendalela inkinga ngiyabona baba sekwanda nezitha.